Hayi-ke wasuka lokho. Yabona-ke namhlanje ngizokhuluma ngento enkulu kakhulu namhlanje. Ngento enkulu kakhulu namhlanje ngisho isimo asikho normal ngoba ngizothinta into enkulu kakhulu. Emini nje isimo kade sinormal, yonke into iright. Kodwa manje isimo asikho normal ngoba ngizothinta into ejule kakhulu. Ejule kakhulu nje. Ya, kahle nje la ngaphandle njengamanje konakele kakhulukazi kuma surroundings la ngikhona. Konakele nje konakele eThekwini, konakele koMlazi, konakele koHillary, konakele koMalvani, konakele koSeaview, konakele koRosberg njengamanje konakele ngoba ngizothinta manje into enyakazisa umhlaba. Ngizothinta into eyenza umhlaba unyakaze. Ngizothinta into engeyona ke yengane, akuyona yongane. And ngishiya ingane ke nabantu abangazilutho bangazama ukubeka yabe imbono la. Akekho umuntu onelungelo ukubeka umbono wakhe ukungivumela noma uthule kulokho. Kodwa mangikhuluma ngezinye izinto hayi ubeka umbono. Kodwa ke lokho ngizokusho manje awubeke ngishizulu liyaduma manje konakele liyaduma izulu kunezikhukhula eziqala manje. Zithe mazithi 8 o'clock kumele ngene kwaduma izulu engalazi kwaba nezikhukhula. Bayazi nje abakoMalvani abako Queensburg abako Seaview abako Bele abako Pinetown kuyona kanje manje ubani le ubani nibonayo akuona amalight. Duma ngishizulu manje ngoba ngizothi into ezinkulu namhlanje akudlalwa. Duma ngempela konakele ngempela leminyaka. Konakele nje angazi ngizobona kanjani. Konakele ngempela akuyona ke ingane ke le. Akuyona ke abantu abangazilutho le. Akuyona yakucomment umuntu ongazilutho. Yenye level engizokhuluma ngayo. Ngizokhuluma kwi level yaka level 6. Yenye level engizokhuluma kuyona. Yenye level ngizokhuluma kwi level enzima kakhulu. Shubeka ngempela ngizothinta into ezijulile. Angizili ukukhuluma indaba zengane akudlalwa ngempela ke manje. Nyakaza ngishizulu ngempela qala manje ngo8 sekumele ngene lavela qala lenza lezinto. What a coincidence. Ngizokhuluma ngenyoka yedlozi, ngizokhuluma ngodaba oluthinta inyoka, ngodaba oluthinta yabasindisiwe, ngodaba oluthinta inyoka yedlozi nezidalwa. Ngizothinta kona manje konakele ngempela ke manje. Umuntu nomuntu nje manje akhuphula umngani wakhe owathwasa, umngani wakho owathwala, osindisiwe, umfundisi, uyabona, usigujana khuphulani kwasani manje konakele njengamanje ngizothinta into abaningi abazofunda kuyona. Sokhuluma ngenyoka impela yaphakathi emanzini, ngikhulume ngenyoka, ngikhulume ngenkanyamba, ngikhulume ngenyoka, ngizokhuluma ngayo. Angikwazi ukuthinta igama lenyoka bese umhlaba unganyakazi. Uyanyakaza umhlaba manje. Uyanyakaza umhlaba manje konakele umhlaba uyanyakaza. Umhlaba uyanyakaza manje. Ngizokhuluma ngento ejulile. Umhlaba uyanyakaza manje. Hayi sisuka madoda ikhamba kuphaka isibongwane sabo bathi ngikhambile bathi ngibonile bathi ngizenzile bathi wathinta uphaka udakwe yini inqwele bhuqa imizi yabafokazana ngotholodwa lametise ithuluza ngaphi nalo ngifitha entsimini uqakile kuzoshuba kusangenzeka noma yini ngomafavuke njengedanga abane ngeke umthole ngifile indlondlo enamakhanda amabili enesithathe lenkosazana. Ngathini mina bathini bona kunjani makunje ngene makunje. Funa umuntu manje ozobeka umbono kodwa mangikhuluma ngamanye ama-topic ungawubeka kumbono uphawule uyitshela ukuthi uyazi okwamanje nje wonke umuntu akathi king. Thama sithi 8 o'clock ngizokhuluma ngenyoka yedlozi umhlaba wavele wenza nje. Nakho ngathini mina bathini bona kunjani makusho. Ngathini mina bathini bona kunjani makusho. Noma kuthi khuphulani kwasana ukhuphule ngisha amakhehla
ukhuphule ngisho imfundiso odokotela, ukhuphule ngisho inyanga zasemakhaya, ukhuphule inyanga zaseThekwini, ukhuphule inyanga zakoFacebook, ukhuphule inyanga, ukhuphule izangoma, ukhuphule amathwasa, ukhuphule abasadi. Khona King Bhaka manje wena onyanyayo foko ake silalele la izulu hlala ake sidlala izulu madoda. Bangizwa ngendaba mina, bacabanga ukuthi mhlambe bacathi ngifana nabo, mina ngeke ngibabona abanye beyitshela ngifana nabo. Angifani nabo mina, angifani nani, angifani. Mawinyanga la ukhona ngithi mina King Bhaka ngifani nawe. Mawumfundisi la ukhona ngifani nawe mfethu. Mawusolwazi la ukhona solwazi angifani nawe mina. Ngitenjena nje. Angifani nawe. Angifanisi nabo. Ngalokho ungitshela ngomsuzwane mina. Ungitshela ngomsuzwane. Hayi ungangitshela ngomsuzwane mina. Tshela ngamahlamvu mina. Angitshela ngamahlamvu. Tshela ngomsuzwane mina. Kwenye level mina. Ngadlula kudala komsuzwane. Ukugqula. Ngangitshela ngokugqula mina. Lo level ngadlula kudala ekugquleni. Ngadlula ko mina. Kuyadlulwa lapho. Ngadlula ekugquleni mina. Hayi ngifani nabo mina. Ngadlula ekugquleni. Ngilangikhona manje. Ngihamba kwenye level. Bonke abantu abanomakhandakhanda ngizobafela and ngiyabafela already ngifana abafa khona. Dlalela umuntu onomakhandakhanda at your own risk. Zokhuluma ngenyoka yedlozi. Sadlala izulu kwamanje. Ngiyadlala qala ngo8. Mazithi 8 yokuqala bawofakaza abama surroundings wami. Qala ngo8 izulu. Wena obonile eqala ngo8 izulu njengoba kuduma kanje. Phawula nawe lana kanti uphi wena ukho duze kwami. Kakhulukazi abama surroundings wami la. Qala ngo8 izulu. Konakele manje. Ngizokhuluma ngenyoka and kuvunywe esigodlweni esikhulu ukuthi ngikhulume ngenyoka yedlozi. Vunywe esigodlweni esikhulu. Yale ngizwe ke mina ngomuntu ongazi lutho. Ocatha ukulapha is all about umsuzwane. Nonsokumbili. Hayi. Uyabona mfethu la emhlabeni. Angikuqalise nje ngento eyi1. Khona uzoba strong. Ongalokothi lemhlabeni ungabaze idlozi lakho. Ungabaze idlozi lakho ngoba ngokungabaza kwedlozi lakho ungangashayeka manje. Kodwa ngelinye ilanga usukuzoshayeka. Awungabazi akekho umuntu onelungelo lokungabaza idlozi lakho. Uma kwenzekile mfowethu wangabaza idlozi lakho xolisa. Lalela mina uxolise. Uthole umakhandakhanda. Uxolise akekho umuntu onelungelo lokungabaza idlozi lakhe. Ngabe usindisiwe, ngabe uyakholwa, ngabe ukholwa, ngabe uyimpatha, ngabe uyinyoni, ngabe u17 awunalo ilungelo lokungabaza idlozi lakho. Don't have to. Show me King Bhaka. Mawunyanya futhi ngokuncengile ufoko awunalo ilungelo lokungabaza idlozi lakho. Mawube nama challenges empilweni wazithola sewungabaza idlozi lakho, xolisa. Awunalo ilungelo lokungabaza uNkulunkulu. Mawume nama challenges wayithola sewungabaza uNkulunkulu, xolisa. Ayixolisa. Kumnandi nipho abantu belinda ukuthi ungene endabeni abayijahile ukuthi ukudrayisa kancane. Ya. Ukunje ukudrayisa nje. Athi omunye qala phela uthi ngisayitshela kancane. Qala King Bhaka ngisayitshela nje. Qala King Bhaka uqala nini kanti King Bhaka ngisayitshela nje. Sayitshela nje. Phela mina uKing Bhaka.
King Bhaka mina kuyona ititle nje engiphiwa abangani bami ngaphiwa umuntu. King Bhaka nje mina amandla. Njoba namhlanje eyibonakalisa mazi 8 o'clock awanyakaza umhlaba la. Ma surroundings. Angiqale kanjena ke le ndaba khona uzongizwa kahle. Khona uzongizwa kahle. Into ebalulekile kumuntu idlozi lakhe umuntu. Idlozi lomuntu umsebenzi walo. Umsebenzi walo ukuthi lilwele impumelelo efunwa ingane yabo. Ngizwe lento engisho ayibalekile. Umsebenzi wedlozi lomuntu ukuthi lilwele impumelelo enjani efunwa ingane yabo. Alikwazi ukukulwela kwimpumelelo uma ngabe wena ungayifuni impumelelo. Kumele uqale uyifune impumelelo bese idlozi lakho liyakulwela kwimpumelelo oyifunayo. Ngenkathi ufuna impumelelo liphinde idlozi lakho lisebenze ngawe ukuthi lo nto oyifunayo ayenzeke. Ingakho ayikho emhlabeni into ebaluleke ngokuthi ufune mase uba ne planning yento oyifunayo. Ngenkathi wenza iplanning ualigna idlozi lakho ukuthi lento oyifunayo ufuna yenzeke kanjani. Libona ukuthi une planning lona include uNkulunkulu bese beyakuhlelela yonke into oyifunayo. Kodwa abakuhlalela based ekutheleni ubani nokuthi emqondweni lelifunayo uyifuna kanjani. That is why kubalekile ukuthi mawufuna imali iba nayo ingqondo yokuthi le mali oyifunayo uzoyenza kanjani. Idlozi lakho ke kulokho umqondo wakho ukuthi uzoyenza kanjani lizobe selihlelela include uNkulunkulu. Kodwa mawuzothi ufuna ukuba nemali eningi bese ungabi ne planning ukuthi le mali eningi uzoyenza kanjani, uyaliconfuse idlozi lakho. Uyaliconfuse ke lapho ngoba lizosebenza ngawe mase lihamba phambili mase liyavula idlozi lakho ke le mase liyavula. Yini idlozi lakho abakini abalele abasubmita uNkulunkulu ngokuthi basubmita uNkulunkulu. kuNkulunkulu idlozi lakho lizingilosi. Ayikho enye ingilosi ekhona emhlabeni mazi yaNkulunkulu ngaphandle kwedlozi lakho. Mawucabanga ukuthi khona enye into ekuthiwa ingilosi ayikho leyonto. Makuthiwa ngilosi kusuke kushiwo idlozi lakho abadlule emhlabeni bebancane bebadala benjani umoya wabo mawusulapha uNkulunkulu uba ingilozi uNkulunkulu. Lezi ingilozi sizokwenzani? Umuzi nomuzi unabantu bakubo abashona. Njengoba kunabantu bakini abashona ingilozi ezimele wena maseziya uNkulunkulu. Yini uNkulunkulu? Ukuthi izinto zenzeka ngendlela emhlophe. Ngendlela emhlophe. Ngenkathi ke kukhona uNkulunkulu mase angazi uzongizwa madoda ngizoyibeka. Njengoba kukhona uNkulunkulu akusho ukuthi nje bakunoNkulunkulu kunedlozi lakho abekho abakuzondayo. Akusho abekho abakuzondayo. Bakhona abakuzondayo. Bakhona abakuzonda uthandaza. Bakhona abakuzonda ungasukeli umuntu. Bakhona. Ngokuthi bakhona ubani okumele alwe nalabantu abakuzondayo? Akuyena uNkulunkulu. Akuyena uNkulunkulu. uNkulunkulu akali ngoba uNkulunkulu sonke okholwayo ongakholwa sonke singane zakhe. uNkulunkulu akali. Inke ngimuza umuntu athi uzokushaya uNkulunkulu usukusabisa. Sukusabisa. Kufana nomuntu athi uzokubulala uma eshenganeni yakhe. Akekho umama ongabulala ingane yakhe. Uma uzokushaya uNkulunkulu usukuyisabsela. Hayi ukuthi wena uzokushaya uNkulunkulu engathi uyamcontrol uNkulunkulu. Cha. uNkulunkulu akashayani. Kodwa wenzani uNkulunkulu? Uyakiyekelela. Uyakiyekelela.
nomzali futhi ngeke ayibulali ingane yakhe mayingamhloniphi umzali ingane yakhe ngeke ayibulali kodwa angayiyekelela ngeke ayibulali ingakho even la eSouth Africa kunomthetho omile othi umuntu akashaywa umuntu ngishingane yakho mangayishaya uyizala mayisikuvulela icala uzoboshwa angiphathi mayizoba namamarks la uyishaya iyalimala khona uzoboshwa ngoba yindaba umuntu akashawa mawukuthi ingane yakho ayilaleli yeke ungayishaya yeke uNkulunkulu akashayani yini into ekushayayo ushawa yini ushawa mawusuyekelelwa sewuya kanhliziyo izokuthandayo usuya lapho masufika uzani khona masuyashayeka uzoshayeka mawusuya kanhliziyo yayo then ila uzofika ushayeka khona ke lapho shawa umhlaba oshayanayo ngenkathi ukushaya kanjani umhlaba unedlozi elikuvikele ingoba mawusuyekelelwe umzali okuzalayo nedlozi lizokuyekelela mawusuyekelelwe uNkulunkulu wathi ngiyamyeka ngoba uyangingabaza ngoba akamhloniphi uma wakhe akamhloniphi baba wakhe akabahloniphi abanye abantu uzoyekelelwa ke lapho bese unyiswa into zomhlaba yini into madoda King Bhaka amazoyibeka kanjani lento madoda yazi phela mangibeka into ifuna ngiyibeke ukuthi umuntu ayizwe yini into ezokwazi ke manje ukuthi makhona umuntu oza kuwena ngesibhamu yonto ikwazi ukulwa nalomuntu oza kuwena ngesibhamu mawugingqika nemoto ikwazi ukulwa nabantu abagingqene nemoto mangabe yini into ezokwazi ukulwa nobubi obuza kuwena ngoba idlozi umsebenzi walo ukuphumelelisa inkembeza abantu bethe idlozi lami lizokushaya baba unika umsebenzi engelone lawo umsebenzi wedlozi ukwakha lomuntu bese kuthi umuzi ngoba umthetho kumele ngabe umuzi nomuzi unasi isibhamu ngoba umthetho ukuze makufika izitha ukwazi ukuyishaya ngoba umthetho nje kumele ngabe umuzi nomuzi unawo umkhonto ukuze makufika izitha ukwazi ukuyigwaza ngoba umthetho umuzi nomuzi kumele ngabe unawo umbese ukuze makufika izitha ukwazi ukuyihlaba ngoba umthetho so umuzi nomuzi unayo leli thuluzi lawo la spiritual elilwa izinto zobumnyama ezikuhlaselayo unani ithuluzi ilikhi lelo thuluzi lelo inyoka yedlozi iyona ekwazi ukulwa izimpi zobumnyama umehluko inyoka yedlozi akuvumelekile ukuthi ihlale ngaphakathi endlini ayihlala ngaphakathi endlini kumele ihlale emfulelo seduze nasekhaya noma ihlale engadini that is why umuzi kubalekile ube nengadi uyabona masuphumelele into ebalekile ukuthi wonke umuntu ohlala eflatini ohlalaphi akalwela ukuba nomuzi wakhe oyi stand alone masunomuzi bese uba nengadi emzini wakho lengadi esemzini wakho yila kuzohlala khona ube nembali yila kuzohlala khona inyoka yedlozi lapho kuhlale namanye ama insects igadeni inyoka yedlozi igade izitha eziza ngomnyoka ezokushaya wena izinyoka yedlozi leyo igade izitha eziza ngomnyoka ezokushaya ingakho bele kwangena umuntu ekhaya noma kwanomuntu ekhaya onenhliziyo embi uzothi usuka ekhaya ubona inyoka ehlaza ihamba lapha emqadini inyoka ehlaza hayi ningayishayi isho ukuthini le nyoka ehlaza esingena endlini le nyoka ehlaza akufanele ingene endlini akuvumelekile kumele ihlale eminyango kodwa ngoba iletha umyalezo ophuthumayo kumele niyiboneke endlini mase niyibonile futhi
izonyamalala ningayiboni iphelelepi. Zambaka 2 mangabe umyalezo uyingozi enkulu ziqhamuka zibe u3 zamsana zibe u3 ezincane izihlaza ekuyibona endlini. Usho ukuthini lo myalezo? Usho ukuthi kunabantu ohleli nabo lendlini khona oyingozi kuwena. Ungagadi inyoka lezi eziwu3 zikunika umqondo ukuthi kunabantu abawu3. I mean just u3 kunengozi enkulu kulabantu kulomuntu noma kulabantu onabo endlini. Ngabe umfowenu, ngabe udadewenu, ngabe ingane yakhe, ngabe ubani uzotshelwa ukuthi khona umuntu oyinyoka la oyingozi zikunika isign leyo. Sign leyo. Mangase uyiyeke uphume ubuye uzokuya sezingasekho uyozibheka uzuyeke. Mangabe uzozishaya lento bezizokuthayimisa ngayo ngoba usuyayishaya zizokunika imessage uyazishaya wena. Lento bezokuthayimisa ngayo iyona ke ezokushaya leyonto. Mangabe zingena zo3 inyoka ezikuhlaza wena khuluma nedala zalekhaya nithi siyacela bandla ukuthi zingangene endlini, sicela ukuyibona engadini eminyango. Endlini siyazisaba, sicela ungaphinde siyibone inyoka zingene endlini ngeke iphinde ingene. Ucele lokho ucele kukhombisa ukuthi une wisdom, umethod. Hayi ibona uyishaya, cela emsamo noma cele edlozini noma cele esigodlweni ukuthi ngiyaqonda umfundisile King Bhaka ukuthi zilethe umyalezo. Kodwa lo myalezo ngiyawuthanda ngoba ngiyabona khona abayinyoka abana. Kodwa next time ngicela ngiyibone ngaphandle engadini zingangena endlini ngoba umzimba uzohlasimula. Izowenzeka lonto. Izowenzeka lonto. Zizokwenzani lezi zinto eziwu3? Zizokuvikela. Zizokuvikela. Zivikela kuze kube sekupheleni. Ingakho noma sewuyalimala noma sewuyagula noma sewenzani, into yokuqala lapho usuyagula noma udutshulwa abantu ngokuthi zifuna ukukuvikela ngoba inyoka zedlozi izona lezi inyoka lezi ezizokuthatha zikuse sibhedlela. Esibhedlela uzothathwa izona zikuse sibhedlela. Kanjani King Bhaka inyoka izongisa kanjani esibhedlela? Ngiyakufundisa ke manje wena osindisiwe ongazi fokona. Ngiyakufundisa ke manje ngilalele. Uzothwala inyoka uye esibhedlela ngoba inyoka yedlozi kumele ikuvikele. Kumele ungalwi nayo. Mina mawungilandele ngicela namhlanje ngicela ungalwi nanoma yini engalwi. Umuntu bengalwi nawe ungamlwisi. Ungamlwisi. Mawubona inkalakala ingalwi nawe ihamba ikekela ungayilwisi. Umphathi wakhe emsebenzini bengalwi nawe ungamlwisi. Umsebenzi bengabe ngalwi wena mphathi ungamlwisi umsebenzi ngalwi. Umuntu mayelwe nawe esexolisa mxolele. Khonto uzoyiwina lapho, khonto uzoyizuza mxolele. Umuntu mayexolisa ungamxoleli uyadayiseka wena ongaxoli. Uyadayiseka, uyadayisa oxolisayo. King Bhaka izomthola kanjani inyoka yedlozi ngisesibhedlela? Ngizokutshela nje manje. Ngikutshela manje. Level 6 lengikhuluma kuona. Ngelilanga ngiyokhuluma ku level 7. Kuzokwenzakala nakho uyagula, nakho udutshulwa. Mawugula into ebalulekile kumele ifike akuyona private car. Mawudutshulwa into ekumele ifike akuyona imoto yomngani wakho. Kumele kufike iambulance. Ambulance. I-ambulance mayifika kumele mayifika kuwena same time ikufake la bakulalise bakunike first aid ku-ambulance. Le ambulance efikayo akuyona i-ambulance lento efikayo kuwena ongazifokolo. Akuyona i-ambulance le. Inyoka yedlozi lefikayo akuyona mfowethu i-ambulance izwa ngami. Inyoka yedlozi ibuphi ubufakazi bokuthi lento efikayo inyoka yedlozi awuphumele ngaphandle kwi-ambulance. Uzoyibona inyoka around yathi yayisima ku-ambulance khona inyoka uzoyibona. Wonke ama-ambulance anawo le nyoka engaphandle mfethu. Wonke ama-ambulance anayo le nyoka engaphandle mfethu.
angifuni mina ukulandela zinyoni ngidinwe kambi ingakho ngishiya izulu leli linyakaza le ambulance efikayo akuyona imoto inyoka lefikile izokuthwala eyande inyoka yedlozi ikusaphi manje ikusalapha esibhedlela kuphi edlozini elikhulu ingakho emgwaqweni le ambulance ngeke ihambe iqonde emgwaqweni izohamba njengenyoka ihambiti inyoka mayihamba noma idiniwe mayenzani iveza ulimi lithi izohamba lithi baba ulimi iambulance ihamba yenzani ithi ihambitha amalambayo mawungabuka amalambu eambulance enza exactly njengolimi lenyoka mayihamba ubana leli umfundisi la okanjani othi hayi mina angisindisiwe mina angifuni lutho mina angihambi inyanga mina ngoba inyanga kunenyoka lento lele kuyona kunesayile enkulu la emaceleni nasewindini la ngemuva yenyoka ethe mfethu ngicela mfethu uthi kuphlisha manje uambulance ukuze uyibone inyoka engikhuluma ngayo andimase mgwaqweni ihambithi kanje ikusaphi ikusesibhedlela esibhedlela inyoka mayithatha ikusaphi ikusa ekhaya layo njengoba ulandwe iambulance inyoka la esibhedlela ke kunenyoka enkulu esibhedlela yedlozi ibuphi ubufakazi bokuthi esibhedlela khona inyoka enkulu yedlozi uyabona mangangena kwakho la uhlala khona akona umuzi wakho loyo lo muzi uhlala khona owabazali bakho ngokuthi lo muzi wabazali bakho unelungelo lokubeka izithombe zabazali bakho edongeni ngisho ngena yabotho nangu ubaba wakhe nangu awubabe bahle bo umuntu nje zibeka izithombe zabazali edongeni esibhedlela nakhona babekeni ababekeli ulokhuzana esibhedlela kubekwe inkuzimalanga yembadlambadla yenyoka yedlozi ingakho uma ungaguglisha manje guglisha iloko manje uthi hospital lokho manje wena nenkani guglisha iloko uthi hospital lokho manje uzosibona inyoka ezinye zihamba kanje ezinye zihamba kanje bese zenzani mase sifike zime ibhekane zithi guglisha uthi ambulance uzoyifica inyoka guglisha uthi hospitals uzoyifica inyoka kwini biloko mawuthanda ungathi hospitals guglisha uthi World Health Organization who uzoyibona kwi-World Health Organization logo uzoyibona futhi leyo nyoka futhi yenzeni ithe kule yalokho engathi ihlahla engathi yini ithe guglisha manje khombisa level engiyona mina manje guglisha le ndaba ngisangayithaza ijule kodwa kufanele ngijule ngize uzusale ngifuna samsana le ndaba engiyithintayo angivumelekile ukuyithinta by spiritual kodwa ngoba baningi abantu abacabanga ukuthi ngifana nabo that is why ngithinta le ndaba mina ngithinta uma ngabe sekwenzekile inyoka yedlozi lomunye umuntu yanqoba inyoka yedlozi lakho sewuzoya kuphike manje sewuzoya la kwisiphambano ke manje unelungelo ke kwisiphambano ngiyoyichaza ke lesiphambano ngelinye ilanga rest in peace now ingakho ama signs ebhedlela makuthiwa hospital ilokhuzana iloko yesibhedlela inyoka kodwa lapha isignature yayo nje ilokhuzana ihospital noma isignature yabo yodokotela noma iloko yodokotela or whatever we call isiphambano makuthiwa doctor ofica isiphambano sinje doctor ngoyichaza lesiphambano esitholakala kwilogo yodokotela na esisinisho ngiyosichaza one day mawusuya emathuneni futhi ufice emathuneni nakhona kunesiphambano kuthe lesiphambano usifice emathuneni uphinde usifice kudokotela bese kuthi esibhedlela bese ufice inyoka
sithi indaba enkulu namhlanje enye level le vele ngeke uzungizwe sewuthanda asikhulumle level yenu eqolwa ngayo abantu la ngikutshela ngelevel ejulile engenza mina ngikutshela ngelevel ejulile engenza mina ngibe uKing Bhaka level ejulile engenza ngibe uKing Bhaka mina King Bhaka mina ayikho imfihlakalo engifihlelwa yona mina umehluko ngeke njalo mina ngihlale ngikhuluma into ejule njengale ngeke mina ingakho mina ngikwazi ukusho ngathi mina upresident as much as the report it we are implicated or ngathi khona kunjalo ngeke baze bamqoshe futhi ngeke asa resign ngeke ngihlangafisa yena siqu kodwa power never kodwa power never power never power never wena onyanya umfethu lalela anginandaba nawe fokofo wena udokotela la ukhona uhamba ngemoto ebhalile ukuthi doctor kunesiphambano futhi awukho aware ukuthi lesiphambano uphinde usifice emathuneni futhi okwamanje ngizosichaza isiphambano ngelinye ilanga ngiyozogcina mase isichaza isiphambano lesasemathuneni ngizogcina leso siphambano mawuthi hospitals lokho uzosifica kodwa sesaba nenyoka so leso dokotela lokho inyoka ephethe isibhedlela shona mungafika kuthiwe surgery indawo kadokotela surgery indawo kadokotela uzosifica isiphambano kodwa mawusuthi hospital ikhaya elikhulu inyoka yedlozi leyo so ubani bosindisiwe othi akahambisani nenyoka yedlozi uma ungahambisani nenyoka yedlozi musu ke esibhedlela baba ungaye esibhedlela mawuye esibhedlela baba uyathanda uthande uyongena komunye umhlaba olawulwa idlozi nenyoka yedlozi ngisho ungakhuluma uqede la ukukayize khona bazostressa ngale nkulumo yami manje le nkulumo yami inqoba bazostresseka le nkulumo yami ngenhlanhla ngeke uzungiphikise kule ngabe uyabhayisa ngabe uyimpatha ngabe uyinyoni uma ungangiphikisa la that is why ngithi kuglisha uthi ambulance uzoyibona inyoka bese uguglisha uthi hospitals bese uyayizuma leza zinto ezithe uyizoom uzobona inyoka eyibhekene nangoku umfundisi osindisiwe oshumayela zakhale ulele esibhedlela bheka ulele esibhedlela inyoni madoda lele inyoni esibhedlela ayazi mayiphuma lapho ayazi idumephi kodwa la kwilokho khona inyoka ilele kwiambulance inyoni ilokhu ithe amen la kwi-back window khona ukhona koqela inyoka ayiboni asuka fuck off man engashiselwa man engashiselwa man mina khamba bangazi abantu mina yekama ngobhaka isibongwaza bathi ngihlambele bathi ngibonile bathi ngizenzile bathi wathi uBhaka udabo yini nginqole ephoqa ibiza bafokazana ngothi olulodwa labetshise ithuluza ngambi nalo mfowethu ngifica insimbi ngisho uxabuxakile ngizoshuba sangenzeka nama yini ngomafafu njengethe ngabanye kunokugwatha ubhatha ihulule ngumfaka amakhanda mina indlondlo enamakhanda amabili elesithathe lenkosazana ngathini mina bathini bona kunjani bakusho angisoze mina ngayikhuluma into engekho angisoze mina ngahluleka ukulwela umuntu onomakhanda ngihluleke baba nako bengalingani ama challenges abo bebaningi kodwa ngizobalwela bonke that is why ngibeze ba understand ngathi uhambo lolu lamakhanda sizokunqoba konke ngeke umuntu mina awukhalela u7,000 wakhe athenga umakhanda ngoba lo 7,000 is not like you are buying product uhambo kahle lezi ndaba nje kumele ngabe ngizikhuluma ekhoneni nabantu abanomakhanda kodwa ngokuthi baningi abantu abafuna ukuba nabo engeke sikhulume ekhoneni zonke indaba that is why mhla ka31 December kobe kunenkonzo enkulu la Ngobe kwekuvala unyaka neyami yokugcotshwa ngokusemthethweni ke manje kwakuyilaunch leya ngizobe ngigcotshwa ngokusemthethweni ngomhla ka31 December kodliwa kusuka ekseni koze kushona ilanga kulokudliwe nje ebusuku koba ibrayi amathini ayohlukaniswa kodwa iqhuma ukuthi bani
kuthi angenze futhi lidume kanje izulu mase sithi 12 ngalelanga kuthi angenze ngisazobuza esigodlweni ukuthi ngenzeka kusheshe yini ngeze yabo ayisona madoda hayibu abantu abangazi mina abantu bacathi ngifana nabo bacathi ngosikhutshana ngiyangibona osikhutshana mina ngicela ukuthi umuntu makhana aqinisekise ukuthi uyanamathela ngempela kumina manje ilungelo lakho kunamathela ungayitsheli ungahambeli kude unomakhana. That is why ngina group kamakhanda ku WhatsApp wonke umuntu ngam-ede mangaku-edile zoku-ede nawe waba nomakhanda zoku-ede angiku-edi uma ungenawo makhanda. Ngicela abantu abangenawo makhanda bangangisendeli imessage bathi akuba-ede ku-edwa abawona makhanda ngoba yindaba ngoba siyasebenza ngawo igroup yokusebenza le hayi oxoxa izindaba mangabe seku12 ngithi sonke siyavuka sonke senza kanje la ukhona ekhaya senza kanje mawungenawo makhanda uzoza kanjani wena kanjani iba nomakhanda ungene egroupini bese uyavuka masivuka silwe nezip live le ngichaza la mina ijule kakhulu le ngawe ifice mina umuntu echaza into echazayo into ejwa le nto mina ingakho mina mfethu ngithi nawo ungakabunawo makhanda uzoba nawo then you join this journey and this family futhi mina ngiyakhuluma athi umuntu nyanga this nyanga that nyanga this nyanga that hey lalela mina ngikwenye level mina lento engiyichazayo baba ijule kakhulu le akekho umuntu owayichaza lento engiyichazayo emhlabeni jikelele mina kuphela ichazayo lento abaningi bahambile ngama-ambulance bathatha imoto awusathayimi noma ithi emgwaqweni noma ithi ngoba nawo amaphoyisa akuvikelayo SIU kuklisha manje uthi SIU uzoyifica leyo nyoka mawuthanda ukuklisha uthi SAPS uzoyifica inhlaba la yila ngithayihlala khona-ke inyoka yedlozi embalini uzoyifica inhlaba nembali emaphoyiseni uzoyifica inhlaba nembali ezani imbali kuhlala inyoka yedlozi ingawo ngithe ayihlali endlini ihlale embalini emaphoyiseni benze bona kwaba zimbali leziya kwaba la le hate ikanyezana lapha nembali khona imbali lapha engathi inhlaba tshela nje mina zonke amazamba lezi zamba zithi emgwaqweni zamba zithi azambi iqonde masekushubile zamba zithi ngisho inyoka masekushubile ayiqondi baba ayiqondi ihambiti masekushubile ihamba yenzani hamba iveza ulimi oluthi inyoka yabona abantu abangazilutho madoda masebecabanga ukuthi mina ngiyababuka abantu la umuntu aphawule ebangumsindo la ngibona isigebenga sasifokona inyoni lanto mase ngiyaba-challenge ngithi mawunenkinga ngifonele ngisuke ngifuna ukukunyisa mina ngingaphanethi mina kuleya level yaphansi kwetshe mina ngikwenye level mina ngiyinkosi emhlabeni ngiyindodana emazulwini ingangithenga ngo-8 uma ngiqala ulive wami kwaduma izulu lalima manje liyama manje ngoba yindaba lima ngiyawuqeda ulive wami manje mhlawumbe ungikholwa ngikuvezelile liyama manje na ngoba ngiyawuqeda ulive manje uma ngiwuqeda ulive nezulu liyama manje nakho buka liyama manje sengikwazi kuma la usho imvula isekho nakho liyama manje ekuqaleni bekubani izinto bekade lihlaba nakho manje liyama yabo ngose ngiyoqeda nami soze ngayikhuluma into engekho angisoze ngahluleka ukukulwela as long as unomakhanda why makhanda abantu banezipho ezingalingani kubalekile abantu ukuthi noma ingabakuli noma abancane siba-treat the same kungabizwa imali enkulu zamafilimu ngoba lenkinga umuntu mina ngiyalwa mina ngiyokuqeda manje life wami hibo ngiyamthule ngibabuke nje kuqhamuka into engazifokona izongitshela lana idayi mina ngiyaqhula mina ngehlathini baba enyi-level leyo baba enyi level baba enyi level leyo baba yabo ke ngachaza ilanga ngichaza ngokudla ufish
ngathi ufish yesu yobulala umuthi ngachaza nangengulube yabo manje angikhintele lento khona uzohlakanipha kancane oqaphela kulabantu abanamabhizinisi abayenzayo imali including abelungu ufica kune fish tank kuno fish abadlalayo lapha ungaba understand ofish laba ukuthi abani kune fish tank kule business bayadlala ofish bathi labo fish labo abadlala lapho ngisho ungafika mfana uthi udla umuthi wakho uthi uzongena ukuthi uyakuphupha umuthi wakho bese benza no fish bese bekukhuthuza imali ngizoyichaza ngokujulile futhi le ndaba yofishi ababasemabhizinisini abamalapha ogadi uba kuphe businessini uma lapha la ngena ngakhona abantu uba lapha la khokhwa ngakhona cabanga noma ikuphi la uye khona ufica ufishi lihambe business uba la khokhwa ngakhona la ngenwa ngakhona ngishushoni umamkhize unabakho ofish lapha ya abanzima kabi la ngenwa ngakhona ofishi lisebenza kanjani idlozi ngofish ngizokuxoxela kelinye ilanga ngofish ukuze ngene imali ngizokuxoxela ukuthi yini abakubelula ukuthi idlozi lisebenze ngofish ukuze imali ingene ngizokuxoxela ya kodwa okunye kwakho ingoba umuthi awukwazi ukubulala ufish kodwa ufish uyobulala umuthi awukwazi ukubulala ufish kodwa ufish uyobulala umuthi papa yini bafethu yabona lalela luqalile uhambo sazoba khona ngisazokuchazela izinto ngelinye ilanga mina ngiyokhuluma nge-postmortem eyenziwa kumuntu bengabe eshonile ukuthi yenziwelani postmortem ayenziwelwa ukuthi kubheka ukuthi umuntu ubulawe yini ayikho lonto umuntu angadutshulwa umuntu ngesibhamafe nazi ukuthi udutshulwe yilo azaboshwa umuntu kodwa befika esibhedlela uzothiwa asimenzele postmortem nithi hayi ubulawe isibhamu siyazi thiwa hayi kodwa sizoyenza abaceli kuwena ukuyenza ngokutshela postmortem yenziwelani siyamazi ugulile hayi soyenza oginqike neloli nanti iloli uginqikile wopha washona esibhedlela soyenza postmortem yini sifuna ukubona ubulawe yini ubulawe ingozi yemoto uginqike neloli bazoyenza ngelilanga ngiyichaza postmortem mina ngifuna unikhombisa amathuku King Bhaka konto okudlala ngiyaya ngiyichaza postmortem futhi mase ngiyichazile inqwabi yokheka lalela ayicelwa kuwena uyavuma noma uvuma izokwenza postmortem ayicelwa kuwena ngisho ngayibulala uyibulele wena kuthiwa hayibo intambo ifake la intambo nakho umaka intambo kodwa bazoyenza postmortem uyibulalile beyibona intambo kodwa still bazoyenza postmortem bafethu papa yini ngikhona esigodlweni sengisho ukuthi wena ofuna ukubhuka for makanakhani uyafona ku 0798130260 wenza appointment bese uyafika ngomhla ka31 kusukela ekseni kuze kosha u12 sobe sindawonye ngicela bonke abantu abangenabo makanakhanda nabano makanakhanda babe khona ngizophinda futhi into engiyenze ePretoria ngizoyenza futhi nango31 bonke abanabo makhandakhanda ngizokunikeza omunye futhi wespouse ngo half price bonke abantu makhandakhanda ngizokunika wespouse upartner wakho ngo half price ewa partner wakho wonke umuntu ngoba ngiyenzile ePretoria ngizophinda ngiyenze la ngoba ngiyazi ukuthi kobe kugcwele kakhulu yabo kusukela ekseni nje kuba mnandi kube nabaculi begospel bese kuthi mama late kube nabaculi laba abadansisanayo kobe kuseyona inkonzo kodwa futhi kuleyo nkonzo kobe kudanswa futhi phela yona inkonzo yenyoni emini nje kwabe gospel abaculi
ngofika mina ngisebenze bayazi ke basengisebenza emanzini lekhaya ngokwenza lo msebenzi wasemanzini la ngiyowenza lwasemanzini babona sisebenza kanjani emanzini babona ngizowenza abesifazane bonke nabodwa abesilisa bangene bodwa ngiyosebenza futhi 31 so besinelanga lonke qedwe ngene abaculi begospel bese kuthi late mase ngena abaculi ke laba ke yabona ke laba ukuthi ababadatisanayo late kokwenzela ngizoyikhipha line up ibu angijule kakhulu mina sokhuluma uze ungabathathi kancane abantu bakini abadala uze ungabangabazi ngoba le ngikhuluma ngani inyoka yedlozi. Papa, thank you so much.